no namanje ngisadla kona akukapheli. Kodwa ukuthi kufike njani la kimi, kufike njani la ekhaya eDondoni. Yeah. So ngibuya ku interview eJozi. Ngigibela ePark Stage eTaxi Rank long distance eDondoni. Hayi uyabona kuyabhaliswa mos. Mawugibela uvafika lo baba abhalisa athathe amagama athathe imali. Hayi vele ngibhalise ngimnika imali. Bese izogcwala ngizwe ukuthi ayisengomile. Kunalabo bhuti nabosesi ababamba isitoko sabo sezinto abayithengisayo ama snacks, ma peanuts. Hayi ngimbona ndlula hayi ngimkhwebe ngithi eze athi akafike fastereni ngoba mina ngihlele ebackseat. Ngikhiphe i100 ngimnike. And hayi ngokuthi vele bengifuna kumfrustrate umntana abantu. Ukuthi vele bese ngisele ne100 la sikhwamini. Net vele futhi sengomile ingako ngithi ayi angithenge into engizocisha ngayo lokoma. Hayi ngithi mfo ngicela uke unginike lapho le energy drink imofire ngifuna nginike ngizwe ukuthi injani yabona. Hayi athi awunayo imali encane mhlawumbe unginike i20 ngizakushintshela 800 ngithi hayi nomfo ngibathi ngeyikhuthuza ngibuza nalaba laceleni banayo ishintshe 100 bathi next. Hayi ubhuti loyo ubambe isitoko sakhe sinama snacks, sinama peanuts, sinama cold drink, Coca-Cola, sinabo mofire energy drink, ukufake ku cupboard le Amstel. Wabese ufaka isala tape around le cupboard le Amstel. Anginika athi akubambelana ngikhuthuza uyabona afake lapha kule windy le quantum. Hayi ngilibambe mina le cardboard elinesitoko yabona likhudlwana nje lingaka. Hayi ayikhuthuze hayi yabona akubonakala ukuthi hayi akayitholi. Angathi yena anotice umuntu othengisayo lapha erinkini amjwayele. Athi Papa Joe ngifuna change 100 agijima. Uhamba ne100 yami. Mina ngibamba isitoko. Ngizwa kubizwa amagama lapha. Siphokazi Mdlalose, Nompumelelo Mkhize, Nomfundo Mthimunye. Siphokazi, kanti labo siphokazi bayengakuyahlewa eTaxini. Okay, Thokozani Dladla, ngithi yebo ngikhona. Hayi sonke siyabonga ukuthi sikhona. Athi driver, hayi ngiyabonga afaka ubheka Thuli. Afaka ivolume iye phezulu. Ashaya ivolume asisazwani nokuzwana. Laba la backseat number hey udriver soyahamba ngeyizwa nami lapho iyangikhuthuza ithe ungithatha kancane njengamanzi okupheka ipapa gugugugu hey ngizakubheka Thuli imoto iyaphuma eTaxi Rank. Ngithi mathutha senza njani manje nasi isitoko sale ndoda sihamba uyabona. Ngikhuluma njalo ngikhulumela phezulu ukuthi no driver kwenzeka ngizwe. Athi omunye kuyafana lo muntu ohambe ne100 yakho asimboni thina akabuyi. So ufuna wena kushiya lesitoko aphinde asale ne100 yakho. Kukhulunywa lokho itaxi ayimanga ubheka Thuli uphezulu eTaxi. Gugugugug ungithatha kancane njengamanzi okupheka ipapa. Gugugugug yaphuma egoli ngibambe i-cupboard le Amstel elinama snacks elinemo fire energy drink Coca-Cola ma snacks. Manje mfo hayi ukuthi ngenze ngamabomu. Hayi ukuthi lento ngiyiplanile angisiso isigebengu angisilo isela mina. Into nje ethe ukuphazamisa ukuthi wena ungabi neshintshe. Sengithi kwabanye yabona uma uyothenga lapha erinkini man kuze izinto zibe lula yabona. Ngoba kwenzeke kwesinye isikhathi kodleka wena yabona. Kwesinye isikhathi kuyodleka lo muntu othenga kuyo. Manje kungcono vele ukuthi uhlala unobohlo ngoba ayishimani nomfo la siyohlangana khona ngizakunika imali yakho ngoba ngibona ngathi kudleke wena this time.